Ngikubingelele bese ngikwamukela kwi-Africa Up Media. Mawukuthi uyaqala ukungena kule channel, ngiyacela upress ku-subscribe button ukuze mangifaka enye ivideo ungeke uphuthelwe. Usenkingeni umlingisi womdlalo uZalo uNompilo Maphumulo olingisa indawo kaNosipho Xulu. Lo mlingisi ukweleta Umashonisa imali engango-25,000 kuya phezulu okuthiwa wayeyithatha izicagogwana ngesikhathi exinekile. Umashonisa uSibu Ntombela uthi uNosipho wayebuya izigemgemu ezoboleka imali ekhala ngokuthi isimo siyabheda. UNtombela uthi uNosipho wayekhala ngokuthi bamile ekuqopheni iziqephu zoZalo, lokho ikhona okwenza kumshaye kakhulu emalini. UNtombela uqhube wathi uke wasebenza emdlalweni uZalo engumlingisi owengeziwe. Ubethi mayembiza uNosipho ahambe engumuntu obuyayo, kanti uyazi futhi ukuthi uNosipho kukhona la aqashwa khona bemholele. uNosipho ngesikhathi ethintwa ngalolu daba akayibambanga ifoni, wabese ethumela umyalezo wokuthi makuthintiwe uMashonisa uyena ozocacisa. Ubese ethintwa kuMashonisa wayesethi uthole ucingo oluvela kuNosipho emncenga ukuthi lolu daba malungafakwa ephephandabeni. uNosipho uphinde wafonela nentatheli yesolezo eyitshela ukuthi lolu daba engalishicileli ngoba sebexoxile noMashonisa. Bafowethu, ngivala lapha ivideo yanamhlanje. Mawukuthi ubuqala ungena kule channel, ngiyacela upress ku-subscribe button ukuze mangifaka enye ivideo ungeke uphuthelwe. Nisale kahle.